Umuntu esanda qonisa uyathutha. Ayikho ifeke lento yenzayo sena. Le ndawo nje ayinayiqhubekela phambili. Yonke into yanana nje yimile. Akwazi ukuhlanganisa impilo. Usema uthole umsebenzi ePretoria. Manje ngihamba nomndeni. Ingaphela lenyanga. Ngempela. Angidlali. Kusukela manje angifuni ukuphinde ngibone ngaphandle kwalamagceke. Ngizogqoma ingozi engaqhuba abantwana kuqhathwe lo mthombo nabo mina. Gogo sami yazini ngiphele nje bese uthi uyamncanya yabo umncome mfethu umtshela ukuthi muhle ugqoke kahle yabo le nto umuntu esifazane bese udidiswe into ezincane sigogo sebi uyavuka mfethu umuntu ubani lapha sekushela inamba kanje Uma sekuphela inyanga siya kudokotela siyobona ukuthi uphethwe yini. Siyafuna amathuluzi okumba kanye nezibhamu ukuze makusuka ukushisa umuntu akwazi ukuyivikela. Uma singayenzi lento, ungakhohlwa ukuthi ulizwi uyahamba emhlabeni. wabaleka mfana wami ukudubula ngempela Hayi mara azadutshulanga mina dutshulwa abafana abawu3 empompini. Alex noJeremy bangihleli intanyeni lapho bese hawu lamajito obungitshela ngawo ukuthi asejele asebuyile Sky afuna imali yawo lamajita awazwile mfana. Ubani lo mfana okwenze lo monakalo? Unobani wadutshulwa washona. Speak your heart. Raise your Sana sam. Ya, yazi kunendlela esengithathile njengamanje eMaritzburg. Ngicabanga ukuthi ngizokubona intamba mama sengibuyile. Awuzudededlala ngami. Phela wena ongenza ngibe muhle kanje. Uba nginakekela ngabe ngimumbi njengentombi yangasekhaya. Sengingathandana nawe. Akukho engaphinda ngakusona. Juluka nawe village. Yabo ukuthi ubunganamali, ubolopholo, ujika nelanga. Abantu bonke bakuthatha kancane, nentombi yakhe ikuthatha kancane. Bafethu, bakwenzekile athola amasentshana angasho lutho. Ngiyamthatha amahle ngemkhibi. Sobamba naye ofisa bo2 benyaka. Yabona manje uthandele iqiniso. Selindlala. Wasetshwa ufuna Bakhuluma lifana la. wasetshwa ukwenze njani bona kina Yima. Nkosikazi bekwa yini la Kwamina nje Ntunga wami ngiphilile. Yebo yini manje uphuma la ngilandela uyaphi? ukhula ngempela wena ikwami alandela noma bani athanda kumlandela Mntunga ngithi ngizokubheka nje phela ngoba ubonakala ngathi ngiqhamuka emsebenzini Wema, ukuthula. Hayi bothula wake manje. Uthula isimbonile ngena la ikuseni manje singidela Ngeke lokho engayile emzini wami. Ngiyayikhumbula wemadoda le ndodo ubani nangu uSimalikhulu. usho lo waba mfazi wakhe endlini esheke ngoba sifakaza ngelanga wabe Besazini awucheckela khona Yazi phela umuntu abazasebenza lapha thatha ubukipa. Awuse laptop office. Oh hayi bengihamba ngidayisa ngomasingcwabisane ngoba kukwenzeke phela ukuthi abantu abaphilayo la emhlabeni abanawo umasingcwabisane. Anzange bana. Yabona baba. Ukushaqela ushone lokubambile. Ifuna ilaptop yami la. Awona khumali ngizokutshela ke thina ke nje sinakusapha. Udlala ubungumgogo, ustingy too much. Haw, come on guys, yini manje? Thina somtshela ke bokuthi. Ngisane ngempela kini ukuthi ngiyobona uma wakho noma ikatla kini at least babe we've been dating for 6 years now. Yona sikabarash, umele lapho. Ngikhuluma nawe noma ungibula mathi umumethe isinefu. Okay, ngiyeza manje ngo 5 minutes. Okay. Awungeke nathi. Nama ngizama ama-hour mawuzobheka amahle. Angeke mhlawumbe sabhiza simlinde kancane noma 20 minutes. Bheka mina nakho ngilungisa umbhede wami ngithi ngifuna ukuyilalela.
Umbukiyani inwele engazazi umsesaba akuzona ezami futhi akuzona ngisho nekama. Uchaza ukuthi baba wakho uyajola. Awuhlukani nothulani phansi. Kade ngangikukhuza ufuna ukubonani. Telefoni yami nabalekana endini yami. Ngisuke ngikugxobe manje uyazi. Yogxoba unyoko ubelethe ingane indwanda ngembebefu. Brand senhliziyo yami. Ake ngikhumbula nakwethu no2. And yabo manje umndeni engisenawo nina no2. Into engiyenza manje singenza manje. Yini manje lo? Umsebenzi lo. Ngifuna ukuthi nithi uyisheka kancane impilo lengane niyenze nje ukuthi benze. Manje ufuna sesitabe ngempama uzobona sidade. Kuzo zonke nje izinto ongabayizona. Bakhetha ukungidayisa emasingcwabisana. Yazi ngifisa isithunzi. So, unayo udawona intombi? Yebo pha. Ayela ke nkazuma. Uzofuneka ukumlethe ngithi umhlaziya kancane. Brand, kuyoze ube nini udlala ngosizo umondlisa ingane engayona yakhe. Inkinga yakhe ke black ngapha la wedlobe. Hayi mbulasi. Amakhophi lamaningi. Futhi mangithanda ngisengenza amanye. Ngenze sure futhi ukuthi ngiyawadlulisa. Angicabanga ukuthi umkaha ngajabula. Mangasabona ukuthi ushane siphala phala sithi. Ngengwenza ngisekusakaza ngempama ezokuvala amehlo musikilima nawe inkinga yakho. Uyoshaya unyoko ucathi mina ngiphathe ngibhenze ukuvalela ejele mina liqedile ukufamba bakho. Khuluma nawe namataputa wagcineni bona u500 rand. Sikhulekile ekhaya. Ya boy, kunjani? Wona tingifonelile ngene kade ngikulindile. Yebo auntie. Mina. Fana ungangibizi ngo-auntie mina. Ngusisi Pink. Ngeke uzohlala eduze kwami. Yini kodwa wathi sizohlala phansi lebhakedeni? Ngiyaxolisa Sis Pink. How to take a miracle was turned? Yebo auntie. Sis. Wena mthoko wako ngicabangela. Ngani manje ma? Ngibuya emsebenzini. Ngikhathele mntanami. Ngiyafika la ekhaya akugezwe izitsha. Akuwashiwe emabhodo. Akukliniwe endlini. Kodwa ukhona. Hawu ma, ngizwe ngiyofuna umsebenzi. Phela bonke abangani bami bayasebenza manje. Zonke insuku ufuna umsebenzi. Ayikho into eyenzekayo la ekhaya. Ukhona ibhodo yaziwe lutho. Hlule ukufaka irice. Hawu ma, yazi nje ukuthi angikwazi ukupheka. Ngathi phela ngese intombi yami wayixoxa wena ma. Yona phela izokuphekela nje igezele nesitsha. Oh, uyahlanya wena. Akho ngani abantu ongayilanda la ekhaya. Owami umusi uzoxhaphaza ingane yabantu. Hamba uyosebenza ukuze ugane. Hawu ma, qashe isebenzi. Phela mina ngiyimele mina yonke lento le. Hawe,
uDodo ngibuza. Awungeke ma. Uyobuvula amathuba emisebenzi. Baningi abantu abalambile la ngaphandle. Usho kahle, ngizothatha yona le mali yakho. Ngikhokhele ngayisebenzi. Bebe ngikupha yona ukujabulisa khona. Ha, angizoqasha ngeyampothi. Awungeke ma. Ngizokwenza iplan engcono. Yake mfana lena yindlu mfana sekhaya. Yeah. Ubuya kuyona njalo after 3 years bengabe sema holiday. So yona ndlu ke le uzohlala kuyona. Yebo sisi ngiyayibona. Imalini? U600 rand rent. Then mase u100 rand kagesi. Lokho kwenza kube 700 rand. Hawu. Imali engaka sisi? Hawu. Ayiyabiza imbeqolo. Hawu. Mfana wami. Unawo umbed? Unazo ingubo zokulala? Cha. Thulake. Ngoba usebenzisa izinto zikabhuti wami aphansi uzithole zakho. La endlini khona ngisho wardrobe. Ngiyabiza. Mfana wami. Mubothi le ndlu yabiza iyeke. Vele ukhona oyifunayo uzokhokha 900 rand. Hayi, no, kulungile sisi. Uzoyithatha 7 kulungile. Hayi mfana mangakusho njalo ke ngicela i-deposit 300 rand ukuze phela ngibone ukuthi uyayithatha ngoba phela baningi abantu abayifunayo le ndlu. Inkinga anginawo kwamanje 300. Kodwa phela ngiyaqala ukusebenza njengoba qala isonto. So nje uzongibekezelela sisi. Ngiyakuzwa ke mfana wami kodwa ke la ekhaya angifune emsindo angiwafuna amantombazane angikufuna utshwala siyakholwa thina la ekhaya. Khululeka nje sisi ngalapha. Mina ngizile emantombazaneni angiwahamba amajoyinti ngizosebenza imali mina la eThekwini sisi. Ngintandane ngiyayizamela konke ngikwenza. Mfana wami kuhleke masuzwane ngoba mina angizwani nokukhuluma. Hawu ngitshela uyaqala ukuze Thekwini? Yebo anti ngiyaqala. Hey, impilo emakhaya. Imile anti. Okay sithanda mfana wami ugade le Thekwini ungadlala abafana. Abotshona mwanami. Ase sishadile noBridget. Ufuna thatha umhlala phansi yabo. Anetheze kunezokwazi ukubhekelela ikhaya. Uqinisele gift. Yabo nje obasebenza kanzima sebenzela bona ukuze baphile impilo entofontofo. Ngeke nje mina sithanda sami ngiye kumsebenzi ngoba sishadile ilapho kumele sibambisane khona ukuze impilo ibe ngcono. Impilo inzima, izinto ziyabiza. Mina ngamane ngingashadike nje nawe Juni uzovumelana nalento. Enjela phela. Ngibuya late emsebenzini ngikhathele. Nawe ubuya late ukhathele. Awucabange nje ukuthi kuzopheka clean baba. Wena uzama ukungitshela ukuthi rather wait for me ngize ngibuye emsebenzini uhleli ulambile ungenzi lutho. Angel, uzama ukungitshela ukuthi kulesi simo esinjalo uJuni kumele enze yonke into. And then ufika usuzolala nje. uAngel uright. uJuni uyobehlalele yena engenzi lutho. Phela sizona igqila zenu singabasizi benu. Lapho enihluleka khona thina sidlala indima yethu. Ngeke ngiyindoda ngikhokhile. Gcina sengenza umsebenzi yasendlini ukhona wena. Kanti ngishadeleni. Uma sesishadile thina gift siyoba nesisebenzi ukuthi ungeke ukhona njengoJuni. Awungeke Bridget. Ngeke ngithi ngikushadile mina ngiphinde ngizowashela usisengamazi abuya azongiphekela. Hayi mina ngeke ngibe nankinga mase kube khona isisebenzi kwami. I love you Junior. Kodwa masoba hot and sexy. Siqoke uniform eyiqephe futhi sibe oyelo bone. Kanti uyahlala angifune isisebenzi ke nje mina kwami. Mina ngiqashelwa abantu omdala nje oyiqokela amaphinifu. Hawu, akafika umthoko? Awuthe useza khona into asayilungisa lapha naku. Mina Bridget yazini angifuna sisebenzi kwami angifuna magogo futhi. Hayi isisebenzi siyingozi. Umuntu ufuna inakele yena nje indoda yakhe.
Faith, wena uyazazi izinto. Hayi nje mina uMthoko angifune lutho nje ngaye. Futhi izisebenzi igcina seyibone ngathi uyathithiza. Zigcine sizikhiphile endodeni. Faith izimo sezashintsha sesiyalingana manje. Isisebenzi sisuke sisiza sikade nezingane ngoba thina suke semsebenzini. Bridget, usithwani nje isikhathi sokunakekela indoda yakho. Uyiwashele uyiphekele izwe nje isandla sakho Isimo esisuke siphoqa girls, hayi ngoba samabhila. Wena Faith umuntu okuthathu, uyazi kahle into edingwa indoda. Hey guys, already nesicelo liyathetha. Lelisa mashini nizitsha ngipheke. Hayi man. Kanti kumele wenzeni wena kini? Uhlale nje ungenzi lutho. Nawe Mthoko uyaflop. Nangu Faith, ngabe uyayenza yonke leyo msebenzi. Angicabangi uma Mthoko wangixosha emini kaBha. Mina ngathi aqashe isisebenzi. Ngoba mina ngeke ngibe naso isikhathi sesithatha ngizothola umsebenzi. Lathi-ke lento kwesisho bese ndona ukuthi thina samavili. Oh, kanti benihleba ngami. Hayi sithando sami, nami ngifice bekhuluma yona lento yabo yokuqashwa kwezisebenzi. Anginankinga mina nesisebenzi. As long as ngeke sikhokhelwe nje ngemali yami. Vele sizokhokhelwa lo siqashile. Bridget, cela siplan yakho into kungasekhona. My love, ngithanda ngani? Ngiyazi thando sami, nami ngithanda ngale ndlela ongithanda ngayo. Maybe ngaphezulu kancane kunawe. Baby konke ongenzanga ngenzela wena. Angifuna siphile ntofontofu. Angifuneki ukuthi uzosiphazamisa usangweni lethu. Gift, ngithembe. Angeke ngikushiye. You are my first and my last. You are my beginning and my end. And I hope you understand ukuthi why ngithi ngicela sebenzisa amaphilisi. Because I'm not ready for ingane. Indaba singasebenzisa ama-condom ngoba lento yemjovo namaphilisi angiyithandi uma ngizoyisebenzisa mangakhulu. Bridget, uyazi ukuthi ama-allergic to ama-latex. And I don't know now I have health problems. Samncane kabi. Kodwa ngicabangeli mina. But if nami ngiba nama-health problems, benxa imjovo lothu angiyisebenzisi ngibe ngakhulu. Uyazi ukuthi siyatesta every 6 months. And we are faithful to each other. Into engizama ukuyenza ukuthi singabi nengane singayihleleli. Inani kanti ngani ngoba isipho sivela kumdala. Hayi ukuthi angiyithandi baby ngani. Ngingayamukela mangasibe khona. Kuphela ukuthi ngifuna ukuthi ifike siyihlelele yabo. Ngiyakuzwa kodwa azi ukuthi konke lokho ngikwenza ngoba ngikuthanda. Uyazi nawe maphela ukuthi ngiyakuthanda. You are my soulmate. Ngiyakuthanda sithando sami. I love you too, my future. Masole mngani wami. Kodwa yindaba. Wawena omile la endlini uyiklinela unengane ekhule kangaka kanti yena yenzani? Usho lelo vele lomthoko. Elazokudla libuye lizule, libuye lilale. Wamyeke semncane uMthoko. Wayeka ukumfundisa umsebenzi. Uyaba manje useyimbohla. Ayikho into engabe usayenza ngayo. Mami Dletshe mngani wami. Kangizosithatha apha isithuba sokufundisa uMthoko umsebenzi. Ngibe ngisebenza nami. Ngangimenzela ilunchbox ekseni aye esikoleni. Ngoze ngimlande entambama sengibuye emsebenzini. Mngani wami, nawe umenza umama boy too much. Uzosheshe uguge mawuyigqilaza kanje mngani wami. uMthoko wadlala ubaba wakhe emtotose sahlala eGoli. Nje umbone satetema namanje. Nawe uyabazi obaba.
Bayayitotosa ingane zabo zabafana. Abafuni lutho ngazo. Njengoba eyedwa nje kubaba wakhe. Usavele wayiqanda kubaba wakhe. Uma ngathola isisebenzi nje esithembekile, ngakwazi ukuphumula. Masithole mngani wami. Uyamdinga ngempela umuntu ozokulekelela la endlini. Mamdletshe, ukuthi ezinye izisebenzi ziyantshontsha. Ngangibona ngalesikhathi ngisasebenza emajardini. Wawubona ngokumfanyana nje. Sekuntshontsha izinto zabelungu. Thiwa ngcono ukutshontshela abelungu. Kanti iyafana nje lento. Ubusele. Manje ungamthemba kanjani umuntu ongamazi ngomuzi wakho? Masithole, kunengane yomzala wami osewashona le emakhaya. Ithole kanzima ngiyacabanga ukuthi ngawusizo. Uhlala wedwa mamdletshe. Kodwa kunengane eyigazi lakho ehlala le emakhaya. Njengoba nami ngihluphekela, ngathola kanjani olunye utako? Angifuni ukulambisa ingane yomzala wami esayilalela ngokuthula. Kodwa ithembakele leyo ngane. Themba mina Masithole. Ngayigcina ikhuthele isikhathi ngigodukile ngiyiphathele intwana ezincane. Oh, mayiziphathe kahle. Ngingagcina sengiyithathile, ngiyi-adopt igcine sekuya la ekhaya ngokusemthethweni. Ngabe usize mina mngani wami. Nenkosi ngakubusisa mangase wenze njalo. Sithandwa sami, mina ngizokwenza sure ngakonke okusemandleni ami ukuthi ngikuhloniphe futhi ngihloniphe noma wakho. Ngajabula sandwa sami. Kodwa akakulula. Ngoba uma ustrict too much and ufuna izinto zenzeke ngendlela. Mina kodwa ngizodlala indima yami kuwena, ngikusupport kuzona zonke inhlelo zakho. Kodwa mangathola isipani, yazi ngaba right kanjani. Mina ngikhathaza kakhulu ngaleyo because okwamanje zonke inhlelo zethu zisahamba kahle. So nawe ngicela ungayikhathazi. Yazi mina ngisanda kakhulu kuwena. Yini sithandwa sami? Ukuthi njalo uhlala usho into right futhi yangiseka. Vele into kufanele yenze abantu abathandanayo, ukukhuluma into right ngokusekana. Faith. Asingahlala sisandana kanje. Singaxoxaniswa into ezincane. Bese singavumeli umuntu angene phakathi kothando lwethu. Futhi ngifuna wazi ukuthi mina ngithanda wena kuphela, noma ungaba nemali, noma ungaba broke, anginandaba. Ngize ngisuke eduze kwakho. You promise? With my life. I love you. I adore you. Sandwa sami, the reason why ngikufundisa, mina siphila impilo emnandi futhi sibe nezingane esishadile. Mina ngiyayiqala into nje, angazi ngithenjwe ngalendlela. Umuntu uyayilungisela into yakhe. Unama usuqedile ukufunda sami sohlala eBhallet. Ngiyayithanda indlela umqondo wakho osebenza ngayo. Iyangimangaza. Ingenza ngingayisoli ukuthandana nawe. Mele indoda fanele ikhombise ubudoda bayo esithandweni sayo. Hayi ebanganini nasematshwaleni. Junior, ngeke ngakutshela ukuthi ngikuthanda kangakanani. Uhlale usho kodwa anginankinga uma uphinda futhi. Ngikuthanda njengokujula kolwandle, njengokukhazimula kwezinkanyezi. Angiboni ukuthi ukhona omunye umuntu la emhlabeni engimthanda njengawe. Wow, yazi yathokoza inhliziyo yami mangizwa amazwi amnandi kanje. Junior, inhliziyo yami eyakho. Nginikele ezandleni zakho ezigcwele imfudumalo nothando. Angel, kufanele kube imbongi mosha amagama ajule kanje. Ayibo, mina ngiyiloya. Wena uyiloya yami. Wena, woza la. Bim, angikuzomela isitolo ngithengela amasayidi. Ngoba ngitsalingana nje bafo wawa. 200 rand lona. Thenge i12. 6 pack ne6 pack yamasayidi. Yini? Amasayida, 6 pack. Ngithola la. Masayida. Amasayida. Sayida. Sanibonani babhemi.
Siyabhema yena sinalo ukusibiza ngababhemi. Hawu, sorry wensizwa. Khala ngani mpembu? Bengifuna isitolo esidayisa masayida. Isitolo esidayisa masayida. Impela kunjalo wensizwa. Isitolo esidayisa masayida mfethu. Awuma hamba ngalo mgaqo straight. Uzobona isonto lapha mfethu. Thatha umgaqo oqondayo futhi uzobona, ubona umuzi onama-tiles mfethu. Khona indlela encane ehamba ngasemathuneni, wehle lapho ke ezansi. Uzophumela emgaqweni ezansi. Yabo ezansi emgaqweni khona umgaqo weNew Road khona uya kaMkhize, uthathe lo uya kaMkhize. Ufike lapho uzobe ususesitolo ke sidayisa amasayida. Showcase. Ngakho ke ngiqonde nje ngomgwaqo ngajiki indawo. Ya mfethu uzwe kahle njengoba shilo nje uqonde straight. Hayi, ngiyabonga baphimu, ngiyabonga. Ngiyabonga insizwa. Hawu, kodwa kusumbhemu mfethu kanti unjani? Usijwayela kabi lo mbhemu wakho. Ukhona umuntu la endaweni ongakwazi esitolo sile ekhanda kahle. Uyambona nje lo mbhemu ukuthi usayinyuza la endaweni and uyambona usayithithizela futhi. Imfake eThekwini usibiza ngababhemu. Sho mfowethu. Sho. Ngicela ukubuza isitolo singakuphi la? Funze ngani ba? Ngithinywe amasayida. Oh, phethe malini? 100 ababili. Salo mali. Hawu, baba lesale lo mali. Kuqa. Kwamadolo pembe ngithe bheka le baba. Aloku ngibuka. Yangazi Mfowethu mngani wami. Mfowethu Mkhida. lalela ke manje. Cimezi. Aloku ngibuka wena ungaloku ngibuka ngentatheli lokuvula amehlo. Njani gazi lami? Hayi saphila gazi wena unjani kodwa? Hayi sancenga khona empilweni gazi lami. Ungibona nje ngila ngize ngodaba la ntombi. Usenzeni ntombi mama? Gazi lami. Untombi useyangisinga. Uyabona nje njoba uwazi nje nami ukuthi nje ngiyayizamela laphana emafemeni. Yazi gazi. Ngiyangixaka nje. Ngoba ngathi mangabe ngithi le ngane ayihambe yokhala. Nakhuluma namhlanje ngixaka Gaza angimele ukuthi siphoxe ingane ukuthi ayihambe yogana samele ifuni isencane le ngane fanele ibe nekusasa elihle Kho manje gazi uthi mina ngenze Gazi lami njengoba phela ngilana nje ngicela ukuthi sibonisane njengomndeni Kulungile gazi awukhulumi ngizwe gazi lami kunomngani wami lana uthole kanzima ufuna umuntu ozomsiza manje ngendlela esengibone ngayo ngoba nami ngiyabona ukuthi untombi usewumthwalo la kumina nami angikwazi ukukhona ngokumenzela yonke into ngicabanga ukuthi ahamba yomsiza ukuze athole amasentshana azomsiza gazi kahle la ngabe ukuthi ingane yogana ngoba nakho ingane nifuna ukwenza isigcile emzini abantu nabalekela ukuthi uyovusha umuzi wayo ingane hayi gazi lami uyazi gazi lami wena osuyinhloko ekhaya ingakho ngize la kuwena ngizocela usizo kuwena ngangiyinhloko yokuphikiswa namhlanje ngiyinhloko ekhaya ngibongile ke gazi lami awengiphuthume ngasemsebenzini sengobuya ke ngikwaziseke ukuthi kuhamba kanjani kodaba lantombi hayi gazi angikukhulula ohambe yosebenza ubuye uzongitshela mina into engizoyizwa kahle ngoba cha le ayingithanda ungayizwa futhi akuyona into engami
Ngizokufunela omunye umuntu ke. Ozofika azosisiza la ekhaya. Hayi ma. Uthatha uhlethela bonke amatabuda bezosiza la ekhaya. Cha, mntana. Lo mntwana engimtholayo ngizobe sengim-adopt. Uzohlala la ekhaya. Uzom-adopt? Yebo. Hayi ngeke ma. Ngithatha bonke amatabuda kubafakela ekhaya. Bezodla amafamu. Hayi. Ngizomthatha mntana. Bahlale la ekhaya ngoba awazi ukwenza lutho. Yena umuntu ozongisiza la ekhaya. Mfundi. Cha mntanami ngizom-adopt. Wena uzohlala la ekhaya. Ngeke azaza ahluphe ngokuthi uzobe sisiza. Ngingakusiza ngani auntie? Okokuqala irent. Okwesibili ngakutshela ngathi ungangibizi ngo-auntie. Angena u-auntie wakho yezwa ngusisi. Ngicela wehlisa umoya sesibantu ungadini ungibekezelela kancane. Ngisazolandelela ukuthi le msebenzi lo ngoba inhlelo ngathi ayisahamba ngendlela kade kufanele ihambe ngazo kodwa khona umsebenzi usawona. Bengifisa ukuthi ngiphe isikhashana nje sisi. Mfanami le mali hamba uyizama ngoba ngiyayifuna. Uthe kimi ngokukhona masekuphela inyanga. Hamba ke komashonisa uyiboleka khona. Le eThekwini baningi omashonisa. Yebo sisiphinki ngiyazi ngizozama konke okusemandleni. Uyabona ke ntambama ngizobe ngila. Girls, uma unganayo into eyenza ukuthi wena nomuntu wakho nibe into eyodwa, uyokushiya ungakhona. Hawu Angel, usikhuluma ngani manje? Usufuna isithathe sibancane ngakho? Faith, awungizwanga kahle. Yini ingqondo yakho yagijimela emthinji? Uyawusebenzisa yini? Cha phela usukhuluma ngokubanga indoda into efika kuqala engqondweni umuthi. Angel, cacisa ukhuluma ngani? Okay. uJunior uyangifundisa ukuze ngibe yilawyer. He has invested imali eningi la kumina. So nje angeke avela ngilahle kanjalo. Okay, sengiyakuzwa manje. Kodwa ungabathemba kakhulu amadoda. Akwazi ukushiya samakhosikazi awakhe jimele ingane zasema-university nasemaresi. Usho ukuthi uyazi into ethandwa umuntu wakho futhi ungayenzi ngakulahlela kalula nje. Uma uJunior eganga kulula for mina ukuthi ngimshiye ngoba ngeke azange